Are you
balalelise bese baphendula. Ngoba lithi lizwi lenkosi baningi. Hayi man. Bamenyiwe. Amen basalwane. Hayi udlile wena. Baningi babizwa abantu abayinkosana abamenyiwe. Amen basalwane. Nangalesi sikhathi besingaba baningi sibuthane kule ndawo kodwa babe inkosana abamenyiwe. Nabalizilisi lenkosi labazuza naselenza umsebenzi. Amen basalwane. Ngoba kufuneka ukuthi masize lapha basesikhohlisi sishiya ngemuva kodwa kufanele siphathaloniswi bese sihamba ngalo lisihambise endleleni ukuze endleleni singadideki noma kufuka hlobo lundazinto kodwa thina sibambelela ezwini ngoba lithizwi mawunikodimi esefuna ukuzala wabusha uyasishiya isicuku nabangani bakhe kodwa uyahamba ngasase uyakujeza ufike uyabuza ukuthi kungenzeka kanjani yena sekudala kangaka kodwa ezale kabusha engabuyela kanjani eswini kumama wakhe kasiyazalwa esamdala kunokwenzeka sabe sibaningi kodwa sikhuluma ngokuzala kabusha kodwa singaqondi. Asisazweni bamnyama ngiyathatha. Madina thatha ngani yami. Yebo. Siyathula bazalwane. Ngiyacela sithuleni bazalwane sonke. Ngibingelele obaba ngokushiyana kwezindlu zabo. Ngibingelele omama ngokushiyana kwekhaya. Ngibingelele udodana. Ngibingelele abantu abasha abancane ngibafuna. Ngizojoyina ngomama zabo. Zokhotha. Cishe amavesi abe mabili. Ngithandile verse 2 no verse 5. Lapho khona uNikodimi anyenyoba esixukwini waphuma emndenini waphuma kubangani waphuma ehlotsheni wayimela wayenyoba wabuza ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi wena njengoba uNkulunkulu ube nezibonakaliso kucacile ukuthi lezibonakaliso zenzayo khomba ngokuthi uNkulunkulu uhlula kwena kepha uJehova uNkulunkulu wamphendula wathi wafanele azale kabusha. Wathandile futhi amazwi kaNikodimi ambuza ngawo uJehova ukuthi ungenza kanjani ukuze azale kabusha ngibuyela nesiswini sikamama sengimdala kangaka. Kepha uJehova uyamphendula ukuthi uqinisile ngithi kuwena uzale kabusha kufanele uzale amanzi nomoya. Bazalwane sisekhona endlini yokuthandaza ziningi iy'lingo kuningi okusivimbayo endleleni yethu. Bekubiza ukuthi nathi singazalela
masuyibona ukuthi nawe usukwazi konke ngwazi ngizwa ngifikelwa ubuhlungu uma ngabe ngizozwa izwi elikanje livathile ngiyazibuza ukuthi ngabe ngizalekile ngingabusha noma ngilalela abahamba ngoba bake basho abanye bathi singaba baningi kangaka kepha umbuso kaNkulunkulu akona wonke yena wonke umuntu oyobona ngoba bazalwane ngiyayengizizwe nginenkinga yokuthi ngiyakholwa ukuthi inhliziyo yami isanezicwisa isakwazi ukubandisa yonke into eyenzekile enhliziyweni yami ihlalahlale ivuke nanoma ngingavumi ukuthi ngikholelwa kodwa ngaphinda konke kubuya njengoba kuyifisa bazalwane ukuthi engathi ngingangikhulekisa nemisukelo edifrize ebandisa yonke into engathi bazalwane ngingangikhulekisa ngikwazi ukuma okhulweni nanoma izinto zomhlaba zikhona zingele bazalwane njengoba ngizoyemanzi ukuthi engathi ngibuye sengimsuka ngihlungile yebo ngempilo enyameni angizukuphila ngaphandle kwesono angizu ukuthi ngiphile ngingeli ngoba lezi ngakuthi nashike nathi ngizakasona emhlabeni isono Suya phansi ezweni lasejozini sishumayeze simelane siyongena emanzini mfowethu sikunika ithuba manje dokotela thatha mfowethu amen sithuleni bazalwane asihlonipheka le ndoda ngoba abaningi bebefisa kodwa bathola ya akuzwa mfowethu simelane angisiye umuntu othanda ukubona into mayithi ya futhi angisiye umuntu obheka amaphutha noma sengasekho ngoba bakhona abantu abalaba bazobheka amaphutha ya abangazanga nokuthi kuzokwenziwa nokuthi umuntu oyikhulekisayo nokuthi uzobheka ukuthi obani bebekhona uzophumeleleka noma ngingekho angeke kuvimbe lama ngakho sizoya thina phe siyakhona kuphela indoda malibanjwa iBhayibheli la nami ngoba bengithwebukelekile nje ngisekhaya kodwa ke ngiyalizwile kancane iBhayibheli mangabe akuzwa simelane ukhona ba lithi ngaphendula kanjani mangabe esifundisa mama cha bangcwela kuphi into ebalekile njengokushintsha nokuguquka into kakhulu ngamanzi ngoba efakazisa nje ibishop lami laphana ufakazisa khona ukuthi akukho okunye singakwenza ngaphandle ukuthi siye manzi besingakhuluma nje konke sikukhuluma ngayo angifune kona lutho inkosi musithembisa
Amen bazalwane. Thule bandleni. Kungenzeka bazalwane ukhona ovakashile. Akagqokanga ingubo kodwa inhliziyo yakhe igqokile. Kungenzeka bazalwane ukhona ovakashile. Hayi ngokuthi ugqokile kodwa uthunyiwe kunengane ekhala kuyena. Uyafisa bazalwane ukuthi adlulise amazwi. Kukhona into adlula ufisa ukuyidlulisa ngokushumayela. Ufisa ukuthula ubufakazi hayi ngokuthi ufuna ukuhamba phezulu kweBhayibheli. Kodwa ukuthula ubufakazi ngokuthi uJehova ungithathe la wangibeka la. Ungithatha lana. Ungithatha la. Angibekela. Angisusela. Angibekela. Ngisho bazalwane ngithi ukhona maybe ofisa ukuthula ubufakazi. Yes my lord. Sekuyisikhathi sakhe bazalwane. Uma uyizwa ukuthi lengane iyathuma. Iyadlala. Ukhona into eyizwayo ngaphakathi. Bazalwane isikhathi sakho sokuthula ubufakazi.
Yeah. Ile Roman Catholic. Yes. Siyathola bazalwane. Ngisafundisa khona kodwa ke uNkulunkulu uyathanda ukungisa ngaseyini. Yes. Ngisebenze ejuzini ngenza umsebenzana obukhaya ngemuntu ngamanje. Kodwa owenza ukuthi wena mhlawumbe ephile. Manje ngiyaphazamisa kulabo ababhedengayo. Hayi ngahlangana nezayoni zasemajuzini. Afunda khona lokungibona nje. Sangivela ke inkingeni ngasinda ke. Hayi kuthe ngokuhamba kweminyaka ngalokhu ngizwa ngale ndoda omkhulu. Ekhuluma bedlala naye lapha eGagasini. Ngiyakhumbula nje ngangidlula la ishoko ngabona hayi kufanele ngiye kuba. Hayi ka 1 May kulonyaka 2020. Yazi sihlangane naye ubufakazi obukhona nkula. Le ndoda nathi ubaba umnyaka. Ubobuza bona ukuthi isikhathi. Kodwa nje impilo kusukela ngomhla ka 1 May kuza manje. Noke diploma. Bathi ngithwele. Bathi ngithwele bayangisaba ukufika nje ukuthi umziwa umuntu wasolungu. Umziwa waselungu nje ngisothi udoti lo. Wasebenza komhlaba yalingana uthwele. Manje ngeke lokho ngikhuluma ngoba ufuna lapha nje ukuthi kancane ikhonto ozoyibona engiyenze lo mkhulu ngane. Haleluya. Acha tiji. Oh,
Is
Awufuna amadini.